Labalandeli be-channel sisichaza namaphupho igama lami nguhlengiwe isibongo ngwakwambothoke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngike ngichaze engikubuzwe umbhali ongibhalelile nje wangibuza ukuthi ake sithi-ke manje uziphupha unjani ungaphansi kwamanzi ukuthi kusho ukuthini lokho kuwena. Uma ungaphansi kwamanzi usuke usendaweni lapha uthathwa noma uhlangatshezwa abathize uzongena lapha phakathi emanzini uzufike endaweni engenawo amanzi. Uhlangatshezwa ngobani? Ngabe uhlangatshezwa ngofishi, ngabe uhlangatshezwa izilo zamanzi noma wontomfishi abathize abakhethekile ngesimo sokuba namandla phezu komuntu noma ngaphezu kwamanzi lawa abaphila kuwona. Ake ngiqale kanjena-ke, uma usuzibonile ukuthi ulapho ngaphansi kwamanzi kusho ukuthini phokwena? Lalela, uyakhunjuzwa isimo sokuzaleka noma sokuzalwa kwakho noma sokusunguleka kwakho esibelethweni sikabani? Sikamama wakho. Ngizoyincenga nje kancane kancane uyizwe. Wena lo lapha phakathi ekujuleni emanzini mase kuba amanzi ngaphezulu. Shutha ake sithi ubusolwandle uzibona usekujuleni kolwandle. Mase wena usuphakathi nalaba bantu abalapha abanjani abakulandile obabonile ngabe bayizangoma ezithize ngokuhlukile ezithize ezikhombisa isimo banobungoma, ngaba amakhehla athize ngokuhlukene kwabo kodwa bangabantu abakhombisa isimo esihloniphekile, noma ngabe isimo senkonzo ethize obafice laba ngokuhlukana nangokuhlangana kwabo, noma ngabe kakhulukazi kodwa kube yilaba abazitshengisa ukuthi banobungoma obuthize obehlukile, futhi banobunyanga obuthize obehlukile. Uyabona, labo bantu abasuke belande wena. Nangokunye-ke bengaba khona abathize mhlambe abakhombisa isimo sokuthi bona baba abahle noma izalukwazi ezihleli mhlambe zifake noma ukuyena noma ifake, kodwa imvamisa yabantu abathathwa bengene ngaphansi kwamanzi beyokhonjiswa lapha ilaba abantu abasuke betshengiswa isimo sobungoma obabujulile noma obujulile ngesibona. Ikuphi kahle kahle lapho usuke uthathwe khona wayiswa khona? Usuke uthathwa wayongeniswa olwandle noma usuke wenzeke kanjani? Cha, lalela, yabo leyo ndaba yalapho isuke iveza isibeletho sikamama wakho ngalesikhathi kwakhiwa noma kwakheka wena. Ngalesikhathi usuphakathi lapha olwandle, wena loyana usubuyele phakathi, isibeletho leso uphakathi nobani? Nabantu bakini abakuphathisa imisebenzi oyoyenza ukuze ukwazi ukubalekelela kwabakhala ngakho bekuphathisa wena. Uma usulapha phakathi nabakwakhayo nabakucelile uNkulunkulu nasedlozini ukuthi sicela ingane ethize izalelwe ukusilekelela isilungisele ize sikhumbule isikhiphe kulolu sizi olula noma esishise konke lokhu esasikwenza ngobani na? Ngizokuchazela. Umuntu bafowethu mayakheka esiswini sikamama wakhe kuba khona amanzi aphila ngaphansi kwawo, mase kuba nguyena lo osuke ephila phakathi kwalowo manzi. Lalela-ke, leyo nto isikhomba ukuthi ulwandle lolu uwena ngasikhathi usuthathwe ngabantu bakini beyokutshengisa phansi ekujuleni kolwandle. Wena lesiswini sikamama wakho, isisu sama wakho lesi namanzi, mase kuba yihlule elisuke limila lapho noma likhula lapho. Uwena-ke lolo. Leli hlule likanjani? Lihlule liphathiswa njengoba ulapho, khumbula esiswini sikamama uzaliwe, ucelwe abantu abangasekho ukuthi uwehle emhlabeni uyobagcinela imisebenzi yabo nezidingo abazidingayo kubani? Kuwe. Kanjani? Lalela, ulwandle lolu nawe lapha phakathi
linemvelo nje yaphakathi. Ofish, ontomfish, okusho ukuthi kuwe esiswini noma esibelethweni sikama wakho unezibusiso zonke osuke uzozithola ngokwenza kahle kabani wakho, futhi kuneziqalekiso zonke nezinkinga zonke ongazithola nani ngokungenzi kahle wakho. Ngale ndlela basuke bekuphatha bonje bekubiza bekufaka lapha phansi, yilapha ubunjelwa khona, uphathiswa, ugaxwa lawo mathumbu engingakhuluma ngawo, ungqwambiswa, wenziwa yonke into othi uma ufika lapha emhlabeni ubonakala ukuthi hayi lo othunyiwe lo. Uma kunjalo ulwandle bakwethu fike kube ulwandle, kube yilanga, kube yinyanga, kube zinkanyezi, kube umhlabathi, amanzi nemvelo yonke ezihlahla. Angizoyibala yona kakhulu, ngizobala nje fike kube yilanga, inyanga, izinkanyezi, kuzoba umhlabathi kanye nani nomoya. Lalela-ke, yabona izinto abangibala kanje, wena loyo uthi mase nakho la emanzini. Lezi zinto engizibala sizithola kuphi bafowethu? Emhlabeni. Yizona ezisiphilisa, yizona eziwumhlaba. Lalela-ke, wena esiswini sikama wakho fike kube wena, amanzi, ngishilisa amanzi la olwandle, fike kube amanzi, mase kube wena lapha phakathi uyokhombiswa nedlozi lakho elakuthumayo. Mase kube yilanga, kube yinyanga, kube zinkanyezi, kube umoya, kube inhlabathi. Zikhona lezo zinto emhlabeni. Ngalesi sikhathi wena ubunjwa lapha, zonke lezi zinto zisebenza ukwakha bani? Wena ophila emhlabeni, thina esiphila emhlabeni. Lalela ngichazele. Umuntu uwumhlabathi lo ngubalayo, uwubumba olunjani? Oluphefumulelwe. Angithi siyawuthola umoya emhlabeni, siyayithola inhlabathi emhlabeni. Siphinde size la, ilanga, ukukhanya, izinkanyezi nakho konke sekuzongena kephi na? Esimweni se-vibration eyenziwa isimo senhliziyo yakho, ukuphampa le heat yokufudumeza igazi lakho ukuze ube njani wena? Ukuze uphile. Ikhanyisele wena ukuze ube njani? Uphile. Ube nezinto wena othi uma uyicabanga uyibona le yiyona, ube nemicabango ethi mayifika kuwena uthi hayi manje ngeke kuze kuhambe kahle. Yizona zonke lezi, yilanga, inyanga, inkanyezi, zonke lezo zinto ezikhanyisela mase zihlangana kanye nani? Nomoya. Yini leyo? Umphefumulo lo ozophila kulo mzimba omncane okhulayo. Ufuna ukuqala phansi ahlungiswe kahle. Makwakhiwa wena ufike kube amanzi, uthi nje uqamba ungena lapha ehlulweni lama wakho, vele asuke eqala nawo efomeka lawo manzi, kodwa nawe uyaqala njani la? Uyaqala uyamila. Mangabe uyasukumile uyamila. Kumilani bakwethu? Kuqale kumile ihlulelani elihambe sana nenhliziyo. Ufunakala iheat emelwa yini? Yilanga leli elikhona emhlabeni. Angithi uyazibona ukuthi uxhumana kanjani nemvelo. Leyo heat le noma leyo energy esuke isifomeka lapha kwena iyazenzakalela. Cha, yingoba wena uyimvelo qobo lwakho, uzaleka ngesimo somhlaba, ngesimo semvelo, ngokufunwa ngabantu bakini. Njengoba baphila kudala ngaphansi kwalesi simo esiwumhlaba, esinguwe wena qobo lakho, kodwa abantu bengeke beze bekubone lokho abaningi. Qhubeke. Ithi mayi iqamba nansi inhliziyo le imile, ibe ithi shaya, kube sekukhona ukuphila. Njengoba ishaya kanjani, isiletha ini? Iheat esuke elangeni. Qobo lwayo leyo nhliziyo, inyama yayo ingena heat, umhlabathi, ubumba lolo oliqala lakhe bani? Wena muntu. Lithi malikhula lihlangana konke kanye ndawonye, zonke lezi zinto ndawonye, ube khona umoya. Umoya sithola ke lapha emhlabeni, kodwa ukhona kuwe. Angazi noma niyayizwa yini lento. Yingakho umuntu ethi mayezalwa noma bekhula, zonke lezi zinto ezilapha emhlabeni ezingamandla, eziwukuphila, esiphila ngazo, sikwazi ukuphila ngaphansi kwazo ngoba sasuka nazo kephi?
eziswini zabazali bethu ziwukukhanya okuyosebenzela uma sihlakaniphile, saba nekuhlakanipha okujulile, sayibuka into. Ngazi noma niyangizwa nangilandela yini. Ngaleyo ndlela ukukhula kwakho, ukukhula usuke usuvele usuhlelelwe yonke into ukuthi uyophathisa umsebenzi abantu abangasekho, le ngane ezalwa la iyokwenza kanje, le ngane ezalwa la yenze kanje, yenze kanje, ukuze ekugcineni kosuku bakwazi ukukhululwa obani, laba abantu abakhombe lapha phansi emanzini, abahleli khona, abangaphumile emanzini, abafuna ukuphuma ngobani, ngawe. Yingakho bezokuthatha beyokutshengisa emanzini, uzibone ungena wena emanzini, kanti ukhombisa isizaleko sakho, ukudalwa kwakho wena ukhunjuzwe. Hayi bo, phela wena umngoma, wena umngoma nje osakuthuma ukuthi fanele uhambe uthi uma usukhulile ubuye uzosilanda. Lento inde kakhulu bakwethu, njengoba usuku ufakwe lapha phakathi ukhonjiswa ukuzaleka kwakho, ulandwa izilo zamanzi ezikhomba izimo zezinhlanhla phezulu, ontomfishi, amadolfini, mangabe idolfini, mase kuzoba amahhashi amanzi, nazo zonke izinto zakhona zokuhlukana kwazo esisuke zihlangabeze wena ukuya lapho. Okusho ukuthi lapha esiswini sikamama wakho wena waphathiswa izinhlanhla engichazile ukuthi uyozona uma uthanda uzibambe, uma uthanda ukuzibamba uziyeke uma ufuna ukuziyeka, ngokungaqondi nongalaleli. Ngaleyo ndlela into esuke ifunakala lapho kuwe ukuthi lokhu kukhanya okuphilisa wena fanele kube ukukhanya oyokwazi, noma kube ukukhanya oyothi uma ukulungisa ukwazi ukuthi kukhanyisele abanye abantu. Lo moya lona ongaphakathi kuwe ilo moya oyothi uma wena usulungise laba abantu, wadonsa laba abantu abalapha abafuna ukulandwa ebungomeni, abafuna ukukhishwa emaphehlweni, yiyona nto labakuphathiseyo. Uyothi masukwenzile lokhu, lo moya lona abalokhu bekukhumbuza ngawo ngezinto ezithize, uphenduka ube nokukhanya, ube nokubona ecimezile, kubona ukuthi lapha kuyokwenzeka into ethize, sezihlangene zonke lezi zinto kuwe, ukukhanya, umoya, nakho konke lokhu. Shuthi nje mangithi ukukhanya ngibala konke izinyanga, ukwakheka ngenyanga, zonke, wonke umuntu unazo lezi zinto. Yikhona ukuthi kuke kushode ukungaziqondi nokungazazi ukuthi phezu komuntu kusebenza umoya wokuvuleka kweso lo muntu. Lesithathu uthi uma ucimezile uyibone into, ngoba ziphile emhlabeni, zilethe njengoba uphile, ziconnecte nawe, ziyakwazi ukutshela izinto ezizokwenzeka. Umhlaba uyiwona ngoba udalwe ngapho, uyakwazi ukukhombisa ngokujulile ukuthi ngolunye usuku kuyoba lapha, ngolunye usuku kuyokwenzeka ukuthi uma nje ukwaze ukuqonda, waziqonda ukuthi wena wakhiwe ngazo lezi zinto lezi. Wasuphathiswa abantu bakini abangaphumanga, abathi uma besemhlabeni base begawula izihlahla, base bebulala amakati, base bebulala izinja, base bebulala yonke into, benza ini okwabo, kanti uNkulunkulu baphe ini, base bangahlambuluka, kanti ubaphile ini, ubaphile amandla. Kunabantu lana babethi engathi lizoduma namhlanje, liduma impela. Ngobani? Bayakudonsa lokhu, banawo wonke lama senses aphila ubone. Yingakho umuntu ethi umuze ethi ngiphupha ilanga, yazi kusho ukuthini ukuphupha inkanyezi, kusho ukuthini ukuphupha wonke lama senses asuke efuna ukusebenza kuwena. Lezi zinto shuthi angazi uyibeka ngithini, kodwa nje lezi izinto ezikuthi suke ifuna ukusebenza ngokwemvelo, zizenzakalele, uxhumane nemvelo ngokuzenzakalela, ukwazi ukubamba isimo somoya. Lo moya osuke ungaphandle emhlabeni ilo moya oconnected, noma osuke uhlangene nesimo somphefumulo ngokudonsa imiphefumulo emini enjani eyahambayo, ukwazi ukusiza abantu. Mawuhlanganise zonke lezi zinto, wakhipha labana abasebukuthwase noma abasebenzisa zonke lezi zinto, nabathize-ke ngokuqhubeka kwesikhathi. Ngoqhubeka ngangakuchaza ukuthwasa akumi, idlozi elithwasisayo alimi, kodwa fanele uhlangabeze ngegobongo. Uthi mase uhlangabeze ngegobongo, uthathe lo msebenzi wabo, uhambe uhlambulwe ngasikhathi usungena emanzini. Ingalisi isikhathi usuhlambulula ini, bona usuyobala, usungena phakathi emanzini qobo lawo,
usuyokwenzani lapho? Usuyohla ukugezwa kwakho emva kokuthatha igobongo. Uma uthatha igobongo udonsa bona, uyaphendulwa ngoba wena ukhulile, wazi ukuthi wazaleka ukanje, usuyakhula, usuwenzela laba bantu abadinga ubalekele lapha, usuyabuya, usuyohlambula, usubuyela kuwona amanzi. Ngobani bafowethu? Umuntu ngisho ezozalwa kuqale kuqhamuka amanzi, okusho ukuthi leyo nto injani, ihlambulukile. Esezelwe mase yahlanjululwa futhi, angithi? Masezelo nje mase yahlanjululwa, eyahlambuluka. Yingakho mayesanda kuzalwa uthola ukuthi wena muntu osuke owesilisa fanele ungasondeli lapho ngaphambi ukuthi lowo muntu, leyo ngane ihlambuluke, ngoba isuke ingakahlambuluki, ilinde nje isikhathi. Ngithi yabo, manje-ke kwenzeka ngezinye indlela-ke ngesisho lutho ngempela, ngoba isikhathi esiphila kusona seyesinye isikhathi. Manje mase kusuka lapho umuntu uthi mase ehlanjululiwe ebese yakhula, mase ziyachuma zonke lezi zinto, ayenzelwe izinsiko ezidingakalayo phezu kwakhe, athatha ayokwaziswa edlozini ukuthi usibani bani esamthumela, enamthumela emhlabeni, wafika ithathwe ingane ihambe iyokwenzela usiko lakubo, mhlawumbe isiphandla sakomalume noma isiphandla lesi esifanele sakomalume noma sakobabakho uma kushadiwe. Kodwa noma engashadwanga siyakwenzela komalume, kungabi nzima. Nako abanye bathi awu ngoba ngashadanga, uma kushadiwe uzohamba eyokwenzela lapha komalume bakhe before azalwe, uma seyabuya futhi eseyokwenzela kubo kababa wakhe. Kuba nezinto ezithize-ke lapho esuke zenzeka, into enjengaleyo. Uma seqedile umuntu uyakhula, lo muntu njengoba ekhula, ukhula nazo lezi zinto. Mase beyamkhumbuza, bayamtshengisa ukuthi hayibo dadewethu noma bani waba umuntu kanje. Uma bengamthathanga, bamthatha ngempela bayomfaka bona emanzini, bamfake bona, bayamlinda, balokhu bemtshengisa kanjalo nje, kanjalo bemdedela akhule. Ngoba kubonakala izimo zasekhaya, idlozi lihlakaniphile, libona isimo sesikhathi. Lo muntu uma simthatha simfake la, uzokhishwa ubani? Ngoba uzimele nje uyedwa, noma babili nomfowabo abanamandla, izinto azikabalungeli ngoba bebanjwe izinkinga zasemindenini engalungiswa, nabazali ababambezela iy'ngane bangafuni ukuyilungisela izinto, zihlupheka iy'ngane zize zibe yileyo ndaba. Iy'ngane nje kusuke kuyinto encane ukuthi ulungise leyo nto, mase uyathatha zonke lezi zinto, usuyahamba lo muntu usumenzela igobongo, usuyomhlambulula. Sengisho kulo sisi lo ongibuza ukuthi kusho ukuthini ukuziphupha, uwabuka amanzi, usuke ukhonjisa ukuthi wena fanele ugcine uhlambulukile. Uhlambulule isimo, usuhlambuluka, uhlambulula ini? Uhlambulula isimo semimoya yonke le kade uyilungise. Abanye ozobuye bathethele amacala, kodwa kakhulu yomndiki nomndaba, uyahlanjululwa yonke leyo yinto. Uma sikhuphuka ngesimo sinjani? Ngesimo somoya ohlanzekile, nedlozi elixhumana ngqo nedlozi labo elisemndenini yabo, kanye nani kwena, nazo zonke lezi zinzwa zokubona into unjani, ungazange wazi wathi ake uthi ukushaya kancane ugwayi, noma ake uthi ukhuphuka ngotshwala lapho khona uzokwazi ukuthi ubusuyavukwa ukuthi uzokhuluma. Cha, fanele ukhulume nje, kungenzekanga lokho, ngoba usuke wena umuntu nomuntu obonelwa umuntu, indaba yakhe izivelela yena, ivezwa abantu bakubo. Uma wena uzenzile zahlangana zonke lezi zinto, kwavuleka leliso leli lokubona elesithathu, ukuthi umuntu meqhamuka ubonze lo nalokhu, lo nalokhu, lo nalokhu. Ngoba zihlangene zonke lezi zimo lezi ezisuke zizakhi zakho, hlangene umhlaba phezu kwakho ngoba usukulungisile isimo senyama sabantu abaphilayo bangenza kahle, sivuke phezu kwakho, ususilungisile, ulungisela bona. Isimo somoya waphila wasuyaboshwa ngoba ungazilungisanga izinto, baphathisa wena, usuhlambulule, uyahlambulula, sekulunga nakuwe. Uthi uyabona, kuzoba khona ukukhanya kwene, neziphiwa babenazo bangazilungisanga bazizovusa, bazithumela nawe. Ngalesikhathi uzilungisa, uzilunge, usuyahlambulula, zonke lezi zinto zihlangana kanje phezu kwakho, ngoba kuzohlangana izimo zokudaleka kwabo. Njengoba ngibalile ukuthi inhliziyo iyona eletha ukushisa kuqhamuka elangeni, ilanga likaJehova umdali wezomhlaba, elakhe bani, elikhanyisela thina, lize liphinde lakhe wena esiswini sikama wakho. Angithi kuba amanzi, sinawo amanzi emhlaba wonke, kodwa abakhona esiswini sikabani, sikamama wakho, ukwakha bani, ukwakha umuntu. Kube khona umoya ngaphandle, umoya ukhona esiswini sikamama, khona kuzokwakheka bani, umuntu. Angithi zibo zonke lezi zinto engizibalayo ukuthi umuntu wakhiwe izinto eziphila kephi emhlabeni, umphefumulo, umoya,
Zonke lezi izinkanyezi yini zonke lezi zinto zisebenza phezulu kwakho ukuthi makube khona ini ukukhanya nani nezibusiso ophathiswe zini. Ingakho niphupha ontomfishi, niphupha ofishi ngoba waphathiswa izibusiso wena kuwe. Lawo maphupha kanjalo asuke ekhombisa wena ukuzaleka kwakho, ukuzibona ulapha phansi, ukuthi zikhumbule ukuthi wakheke kanjani, wasuphathiswa ini emhlabeni ukuze ulekelele abantu abangasekho, ukuze uzoqhubeka phela lo msebenzi usebenze ngesimo sani semvelo bakwethu. Uvele uvala amehlo nje uthi uma ubheka le ubone awunakho ukuthi uthi nje mawulalile umbone nje umthakathi ungazi ukuthi eseqhamuka lapha kube kuvunguza umoya, ubutshelwa umoya ngoba uyaconnecta nawo umoya. Abanye abantu bakwazi ukuthi imvula beyibone ngomoya bethi hawu lo moya yini, baya connecta naleyo nto leyo. Athi omunye ngakusa lizoshisa kusasa, esho ntambama yini lento lengaphakathi kuyena ihlangana ithi khaqa. Ukuzaleka kwakhe ngenangesimo somhlaba yinto eyodwa bafethu. Yikhona thina silo umhlabathi onjani ophefumulelo nje kwaphela. Uthi yabona ngaleyo ndlela sase siba nomphefumulo, kodwa lapha emhlabeni zihlukene lezi zinto kodwa ziphila kuthina sonke. Uma ngasube neselijulile ubuke kahle ukuthi umhlaba wonke ugcwele amanzi kanje, mase kube yithina phakathi, mase kube izilanga, mase iyafana nesibeletho loyonto ngqo, ngoba nawe uhlale esibelethweni lapho waba nayo ihisi yelanga, waba nawo umphefumulo womoya esinawo emhlabeni, waba nayo inyama umhlabathi, unyama esihlukile ngoba isiphefumulo lo mphefumulo iyaphiliswa njengoba nathi sihleli ngaphansi kwelanga nangaphansi komthunzi welanga namanzi nakho konke. Sihlale nje futhi singabi nankinga ngobani sadalwa ngakho. Niyazi nani ukuthi khona umuntu othi mayedle into ethize agule ingoba isungafunakali phezu kwakhe. Njengoba sihlala nje sihlala like lishise lithi wo sike sibe nankingane, siphuza ini amanzi ngoba ibhalansile lento, ngoba wakhiwe ngani ngawo amanzi. Yabona udle lapho ukudla ngobani emndenini wakini ongasekho wabe ukubalela izinto ozidle emhlabeni wena. Ingakho umama okhulela umuze ethi ngifise ngathi ngadla amafruit athize abelesele nje umama into eyodwa anganede angaqeda ukulontuza ukubeletha akasayifuni leyo nto, sedlulile kuyona. Ingoba yayifuna ubani? Yayifunakala kuwena, yakha wena, ukhulisa wena. Yothi mase ufike lapha emhlabeni usuyaqala usudla izinto engafunakali, uzogula wehlelwe nasimo sengilosi sethu ngoba wenza ababengakunikezanga khona. Ingakho abanye abantu abaguliswa na izinto ezitheni. Thola ukuthi umuntu udalela ukuthi ungayidli ingulube wena, umfica umuntu ephakathi kubantu abadla ingulube, hayi umuntu izinto zakhe vele zonakale nje. Yabona kunezinto othola ukuthi ngasikhathi khona udalwa nje eziphakanyiswa phezulu kwakho, umuze umama hayi ngifuna lokho, ngifuna umcamo, ngifuna lokho. Izinto esuke ziyinhlanganisela yokwakheka kwakho. Mase qedile sephumile kuleyo nto. Uyabona bafowethu, okwanamhlanje ngicela ukuthi ngime lapho, ngizophinde futhi ngibuye nenye ividiyo makuthi khona ngifisa ukuthi ngakukhuluma, ngisale ngahle.